Dumelang lebitso laka ke Fantamo Mbutho. Abantu bebengibuza ukuthi ngoba iLesotho nje isizothatha ezinye indawo more South Africa ihlokwenhla njani. Ningixolele isizulu angisazi kahle ngizomixa. Na kimsuthu. Papa waka ufihle mo South Africa ke 1998. Ubaba kube izamazama eMatatiyela. Babaka mayifika mo umethe mama waka baratana bathe mabethandana ke base bethula mina ngizalwe ki 2001. Mhlawumbe ngishewe ngibona ukuthi ngithi okay vele. So uthe mebengizala umama ke ahambe kayogana ubaba le Matatiyela. Kwawukuthi ubaba wasala ke emayini emba ke izamazama. Na ngikhule mo Lesotho. Mangikhula ngikhulele Lesotho. Ngikhule nje ngenza yonke into ekade siyenza lapha nami ehayi eLesotho. Bengilusa yabona ngiyithanda inkomo kakhulu. Ngiyithanda inkomo ayikho into engingayenzi ngenkomo mina. Ngiyahlaba ngiyayilusa yonke into nje imfundiso engifuthi mohayi. Nembuzi imfuyo nje ngiyirata mfuyo. Ngiyirata khomo. Ngiyirata mbuzi. So ngithema ngikhula ngawumfana ngaqhathwa nje kimshimane onyana vele. So uthe ngo-2006 umama ubesebuya eza la eSouth Africa. Ngahlala ke Dure ekhaya umama. So iLesotho ngoba ngizwe ukuthi ifuna ukuthatha ezinye indawo la. Ngiyayirata ntheyo kuri Lesotho likhaya la yaka. Ekhaya yaka and na ke waMsuthu ekhayeni ha la eSouth Africa but sekuyiLesotho. Mina into engazi ukuyenza engenziwa umSuthu. Ngingakudlalela ingoma manje ubone ukuthi ke umSuthu wafela. Ngidlala ingoma ngamagxalaba ke mahlombe. Mina ngiyakwenzela inkomo zakini zingilandele ngemuva mangithanda nje. Ngikubonisa ukuthi kimi Lesotho. So ya indaba yami nokungumSuthu ikanjalo umSuthu nje ngqo. Kuukuthi ke isikhathi esiningi ngidure mo South Africa. Ngiyaleboga.